sekuzoba kuthina phela ukuthi siyahlukana yini noma sihlukana. Wena uzobe ungasangeni ndawo lapho. Kuyafana, ngithi ungahlukani naye khona izinto ezobe zinihlanganisa. Aphinde abuye eze la. Ngeke asabuya. Uzobe buyelana. Kade imbodle ezodla imali yami lapha. Anginami namakhamera ahlele egadile lapha. Mana phela ngithi usukhuzile ukuthi kudliwa imali yakho phela ngeke asaphinda yidla. Uzohamba yohlala la ihlala khona. Noma ehlala la ehlala khona. Hayi ukuthi ngizoqhubela into banganantshontshala la. Awungeni ke wena lapho. Angithi wena uyingane? Awusangeni. Mina ngimkhiphile umuntu obungamfuna egcekeni, ngathatha umzukulu wami nawe. Mina ngizomkhipha egcekeni. Ngiyabingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So sivakashele ke namhlanje ubhuti na kanjani khona lento engamphethe kahle and njengoba ela uzele kona lokho ukuthi ayixazulule kugcine siphumile isisombulule ukuthi uma besuka la beyaphambili nalomuntu ozoba yiguest naye futhi abazovumelana ngaye ngaleyo ndlela. So asike sizothi ngabe sokwenzakalani? Sabona kanjani? Kanjani sisi? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Ngicela kwazi isibongo negama lendawo la usuka khona. Isibongo Mthuno. Ngisuka eBergville. Bergville, isemakhaya. Yes. Nala uhlala khona manje. Yeah. Oh, all right. Ngicela ke sivele sihlale phezulu kodaba ungichazela ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje, isikuphi stress, ucindezelwa yini, kwenze njani, yini leyo ngekho right ngayo, nanokuthi iqale kuphi, uchaze nje la iqale khona. Isitori sami simalana noma so la siqala khona shuthi umani wayeshade nobaba, so sehlala nje ekhaya khona eBergville. Yini uthi waye? Ngoba phela ubaba amsekho. Yes. Oh, okay. Akasekho ubaba. Ukushoneni kwakhe ushone 3 years ago. And ngihlala noma ngaleso sikhathi mina. So kwahamba isikhathi kwamele ngimuve ngesimo sokuthi amatoho ayengekho kahle endaweni yangasekhaya. So kwakumele ngihambe. So ngahamba so ekambeni kwami uyasala uma behind. So ngangifuna ukubona ukuthi ukuphanda kuzoba njani because kangeke kulunga ukuthi ngiloke ngihleli ngenze lutho. So qale kumsebenzi ngasebenza angazi noma ngingayidalula nendawo okay. So ekusebenzeni kwami ke so ngamazisa so kwaba into esijabulayo nje ngayo. As time went on ngathandana nokhontombazana engithandane naye. So saba nengane naye. Okay. So ekubeni nengane sabona indlela inhlalo yokuthi njengoba ihleli kanje lana ayihleli kahle, yabo. Ibehlala kubungani? Bihlala nathi cause the reason why ngithi ayihleli kahle ingoba yena beyekabe nokuhamba athi mehambile mekubo ngibuye abuye senezinkulumo ngathi manje akagculisekile ngendlela yokuhlala kubo. So ngamcela mina ukuthi okungenani akabuye azohlala nami. So ilapho la kube khona iconflict khona ukuthi ngeke azakwazi ukuthi phela athi ehleli ngani ngoba kubo abathandi le wayilento ayihleli nami. Uhleli into engasho lutho because ayikho into ebonakalayo ukuthi mhlambe ngiyakhokha kubo or something. So wena ukhokha ngani ngoba uyasebenza? Kwakuningi kusakumele ngiqale ngibuke kuqala kukho izinto engisuke ngithatha isinqumo esinjengana lezo. So saqhubeka isikhathi siphikisana ngaleyo nto kwafika ekuthenini sangabe sathandana ngendlela esasithandana ngayo izinto zashintsha, yabo. So uma yabo yonke lento eyenzeka uma ngiyam-update ukuthi kunento kanje, yabo. So uma vele niyakhulumisana nje nangezinto mhlambe ekukhuleni kwakhe ezenzakalayo ejulile niyakhulumisana ngazo? Yes, siyakhuluma. Nabangani nje noma? Siyakhuluma nje kahle ayikho into engingathi. Okay. Uzalwa wedwa? Yes, ngeke. Okay. So kushuthi uma afike nephuzu la nakhona futhi lonto yangikhulula kodwa futhi ngaba nobhathi ukuthi ayi ngeke manje uhlala yedwa and akho umuntu omunye okhona ever since ubaba engasekho. So ngaba nokodwa wathi hayi ukhululeke nani okay. Komqondo wami ngarizina ukuthi okay lento ayisho une point kodwa like ingane
mangiyigodusa okushuthi lapho indlela yokondla izothi ukuhluka ngoba phela like indlela yokumnaka umuntu engekho eduze nawe iyayihluke because khona la wena murizina wena ubuka izinto kumele uzenze ngayo kumele uzenze times 2 because awukho eduze awazi kwenzakalani yes awuboni lutho awazi kwenzakalani so ngikwenzeke lokho yabo shuthi ngimane ngiyisend imali kungabi konkinga so nginganaki so umntwana manje usehlala ekhaya lakho uhlala nogogo wakhe okumama wakho yes yeah okay ngamsend wahlala naye kube mnandi hayi ahlale nje kamnandi naye ngizwe nengani ukuthi hayi ijabulile yabo ihappy ijabulile shaya isikhathi sokuthi ngigoduke yabo ngimtshela noma ngathi hayi ngiyeza ngosuku ukuthi siyavala ngizofika kube mnandi so akuyona into etheni lesa ngaze ngichaze kakhulu hayi yes alikho ithikisi lo okufanele ulishaye uma ugoduka yes yeah so hayi goduke shothi nje ngiba nezinto enginokuyibuka ukuthi hayi khona ushintsho likhona nakhona kulolo shintsho kunezinto engingayithandisisi ngiqale ngakuvezi lokho yabo engakuvezini kwami like iyangidla lento ngaphakathi yabo kwenzakalani kanti yes because indlela mina engiyifaka ngayo mina akho umuntu ongangitshena ngeyami ingane because ingane besides ukuthi eyami ingane vele kwakudala ngangiyithanda ngiyayithanda ingane umuntu oyithandayo ingane so ekukwenzeni kwami lokho mangihleli ngifakana nezimali ngisuke ngeve ngithi mhlambe ngiyaflex ukuthi mhlambe babone nabantu cha ingoba kusuke kusothandweni nokuthi awufuna swele ngiyabonga sisi no ukuthi amalunga o2 omndeni wami even worse ibona bobabili abantu enginabo empilweni yami so uma kuthi ngolunye usuku angitshela ukuthi khona into angakazi angitshene yona okay ngibe nokuthuka ukuthi yini manje leyo because ayikho into angayikhulumi nami efuna siyakhuluma so angitshene ukuthi hayi kunomuntu la ambonayo so ngithi mina okay ngiya-understand ngikhulile ngiya-understand ukuthi uthini kodwa ngifuna ukuthi angivezele kahle ukuthi yini eshona ngithi umuntu kanjani lo umuntu wani ukhuluma ngani athi hayi umuntu engibonana naye njoba angichazela njoba wazi ngane yami ubaba wakho njoba angishiya hlala ngedwa lana ngigadela nengane wo gadela nengane yami uyawusenziswa kalezi sengiba nalo guilt ugadela why ibala lonto lesangazi into ongazuyibala yabo gadela nengane yakho ngane yami and futhi lana izinto azikho lula nani okuxakayo lento akaze azangitshene like efonini akaze ezikhuluma ukungitshela ukuthi hayi kunezinto ezimshayayo nani okay fine ngithi ngimvimbe sangichazela ngalo muntu ngithi mina mana ke mama ukuthi uthi wena khona izinto ezikushaya uqonda ukuthini ingane akukho la ukuhluleke khona ubone ukuthi khona lokho okuhlulayo kuyona athi hayi angisho mayelana nalezo zinto okay ngibe confused ngithi angimiyeka ayichaze lento yakhe uthi hayi kunomuntu abambisene naye athandana naye shoot okay fine ngoba phela ekugcineni nami ngisuka ekhaya ngangivele ngumuntu ohamba ezomuntu osebenza so because abantu and ngeke uhlale ungenamuntu lonto fine ngayi-understand nanoma emdala ngingazi wenzani yabo ngiya-understand okay ngithi okay fine makulowo muntu okanjalo manje umuntu oyisikhathisini yabo okushuthi into engiyibukayo mina lana mhlampe lento mina ngangiyifihlelwa okusho lo muntu into ekade bayiqala naye yabo ngoba lonto wabona ngathi sengispenda isikhathi eside ngihlele ekhaya ngoba kumele ngiphinde eThekwini sebona ngathi ngispenda isikhathi eside ngihlele ekhaya wabona ukuthi lo muntu ngiyakwazi ngoba kushuthi babehlala ndawonye wayesemuvile kuwona lo muzi kababa lo enye into kuyiyona engicasula kakhulu yabo so njobe ehlala lo muntu la mina ngispenda isikhathi eside kufaka ngabe ngibuyele eThekwini shuthi kwa extendeka ikhathi ze-leave njoba ngangivalile uyabona ukuthi okay fine la isikhathi siyahamba nalo muntu ukumfihla kwakhe ngeke size because ayikho into ehlala ifihliwe more especially into enjengana lezo okay athi hayi ngizokuhlanganisa naye nani so ekuboneni kwami lo ukuthi hayi lo muntu uyafuna ukuthi ngihlangane naye ngagcina sengithi yazini angenzele yena
ekugcineni lo muntu ngihlalela nengane yami so ukuthi sengaze ngibe nezinto engizothi loyo ngithi cha kuzona ngaleyo ndlela it's not like uzoba ubaba wami kanjani kanjani it's not like ngizombiza ngobaba vele ngize ngiyenze leyo nto so angithi hayi fine lokhu nje angafika yabo afike fine yabo kudlule 2 days afika okay azisho ayichazi uyakhuluma nje ngiyeza ukhanda lithi zwi ngiyasho ukuthi kodwa uma Nkosi yami ingane yami uthi angilethela kanti ekugcineni ngithi nayo okay fine hayi ngi-understand yabo hayi ngi-understand ngenzela ukususa le yanto nje ukuthi ngingabuild anger ngoba ngagcina sengize ngingenzi kahle nasenganeni yami nxa ukuthi ngicabanga nalezi zinto ngathi hayi fine anginayo inkinga naleyo nto hayi ngihambe yabo manje usuhanjiswa ukuthi usubuye emsebenzini noma usuhanjiswa ikona lokho ukuthi zaseyisondela vele insuku kodwa ngangiplan ukuthi kuze kufike ekuthenini sengiyavula then bese ngihamba ngathi hayi ngoba vele insuku sizasondela angivele ngihambe yabo ngahamba ngavalelisa futhi kahle ayikho into engayizama ukuthi ngiyayiveza ukuthi khona into engayifuni kanjani kanjani ngihamba nakhona ekuhambeni kwami ngishiya imali emuva yes because ngangibonile ukuthi even naphansi ama-tiles aseqhumile phansi yes yabo ne-TV engasadlala and ibheke wena lokho ibheke mina leyo nto igrosa futhi endlini ngashiya ngiyithengile fine ayivele ikhona ngase ngishiyela ukuthi nje akwazi ukusala kube khona i-allowance yemali esele enze noma ngayini akumele ayenze yabo yes okay fine ngihambe nalo ngibe nobhathi nje mangiyenza leyo nto okay ngihambe ngithi ngiyezwa kungapheli even inyanga angitshela ingane yami lana kunento engishayayo manje usenzo-ke igama lakhe stepfather nakhona ngazi kwaba usenzo kanjani indoda endala kodwa-ke athi usenzo lana kunento abedinga ukuthi ngimfakise isandla kuyona kwasha kwacima kanjani njani manje angazi noma bungakwazi ngithi mina yini leyo okay fine ngithi mina vele lento ikhona imali engishiyile mina lapho ngoba ngishiya ikhadi mina ngibishiya ikhadi nakhona ngihleli ngiyifaka ngiyamtshela even futhi noma ngiyifaka yabo yes athi hayi into encane nje kwasha kwacima okay ngithi mina ikhona imali nje elapho yabo because ngangifaka u-5,000 uma ukuthi kubaluleke ukuthi ngikusho lo ngangifaka u-5,000 uma lapha endlini ngicathi uyamlasta boma 3,000 even futhi mkhulu because uyena nengane yami kuphela abantu abakhona ngingeke ngazi-ke noma bayidla nayo la imambana leya so ayicela le mali ngimbona ukuthi hayi u-persistent ngathi sekuzwakala ngathi it's not ukuthi ilento le ngathi vele ayisekho vele ngathi nje vele kusho ukuthi nokudla kusho ukuthi akusekho nasendlini ngithi kanti kwenzakalani kanti ngoba lento uma akayicela imali uyayasho nje ukuthi hayi izinto sakhona mangekho ukuthi athi hayi mhlawumbe kushoda into enezokuthi ngibese ngiya-adjusta lapho ngithi okay ngizokwenza nje kodwa nje ayicele ngize ngithi yazini angivuke ngigoduke yabo awushonge ekhaya ukuthi yes angishongo okay ngiyafika le ndoda ikhona egodukeni kwami ngangicelile ukuhamba futhi ngahamba kuyiphakathi ney'nsuku uma ngingaphosisi I think it was between lesine or lesihlanu because ama-weekends angisebenzi ngihambe ngifike lo muntu ukhona la how le nto ingixake kusho ukuthi okay abone sengikhona ngoba uyabona ukuthi khoshelana kahle hle akukho ngoba angimxoxisi nangaleyo ndlela uma ngifikile okay umatha yazini ngicela sikhulume ngibeze bekhuluma ngicela sikhulume kancane ngazi kanjani ngoba ingane yami uyabona ukuthi isebenza kanzima lento yakho ngicela uyiyeke ngingazi ukukhulunywa ngani yabo okay baphikisana athi uma ucela ahambe athi ukuphuma ufuna ukuthi akhulume nami nakhona ngazi uzokhulunywana hayi angitshene kuma athi hayi ingane yami lana ngiyashayeka ey'ntweni ey'ningi okokuqala zonke lezi zinto ebengiye ngayibala indaba ama-tiles nani ukuthi izinto azenziwe i-TV nani ngangishiyele imali ekangaka ngangishiyele ukuthi kulunga izinto ey'njenganalezo ngifika azilungile kunalokho ukukhala ngokudla owawuvele nakho ukushiyile ngangikushiyile njengoba ekhala ngokudla nje
nemali futhi nayo ngangishilo le mali ibalwe ezintweni ezizokwenzeka la endlini ekumele ilungiswe hayi jiki le ndoda angikhohlwa ukubala lokho iyasebenza nayo Okay. baba lo uyasebenza ekusebenzeni kwakhe ayikho mina because umuntu mobambisene nayo labantu badala musa ngicabanga ukuthi lento singazi izixoxe lento manibambisene Khona ukuthi izinto okay kumele obvious nje uma umdala. obvious ukuthi umuntu uyamsiza uyafaka isandla usize entweni ethile la angiboni lutho ushintsho kunaloko uma ngibona ngathi nje Uyena uyastrugglisha oqothukayo. ngiyakhulunywa and ngiyayibona lento ukuthi ngiyakhulunywa ngoba indlela ekuqhwetshwana ngayo ngami mangithi ngiyabuka around era ngasekhaya uyabona ukuthi babuke ingane nje esebenza kahle kodwa futhi manje lo mfana akenzi ngendlela eright kumzali wakhe kunaloko amfuqa ngengane uyabona nje into ekanjalo into engifika hayi ukuthi khona umuntu engamuzwa Yes. esho ngamagama into engifikelayo leyo because icondition aba yiyona yena phezukwaloko uhlala nalomuntu lo yabo akhale ngezinto kumina ngifike ngizenze ngize ayikho into engingayenzi because futhi engingayenzi mangisho kanjani ayikho into engingayenzi akumele ngize ngitshene isekhaya la Yes, uyazibonela. isekhaya lana imini ingane eyodwa khona yomfana yonke into ngiyayenza uyakhala so iyona izinto enjengana lezo engifisa ukuthi Ubaba uyena mhlambe useke uma usekwakubona mhlambe ingane zakhe mhlambe unazo ingane yena noma isinto yakhe. Asikho isitori esitheni esengachazelwa ngaso kuyena cause angaze ngize ngibuze okuningi engikwaziyo nje ukuthi uhlala lapha endlini lonto sengiyiconfirmile sengiyayibona Okay. mhlambe yena ngabe seyasho ukuthi yini eyenzekalayo noma yini bahlanganisayo ndlela thizeni cause nje mina nje imali ngizokusho nje manje kugcwala imali manje senokungifakisa ngendlela engingayiqondi engingakazi ngamuzwa ekhala ngayo yabo cause ngisolo ukuthi nje lemambala le yabona ukuthi kushuthi ngisebenza kahle okushuthi imali izobe siyayingenela azenzela into zakhe yena eceleni cause ngeke ngathi indoda endala isebenza cause sengiconfirmile ukuthi uhlala la endlini ngipite naye emzini kababa sengiconfirmile lokho ngeke ukuthi umuntu ngathi uhlala naye makuphuka itafula leli uzothula lo muntu yini icabangayo wena lo muntu lo ucabangani ngawo ikhona ifuture ucabangayo ikhona into angayenza lo mesahlula ukulungisa izinto ezibasic oyibona endlini ngamehlako so leyo nto lo angazi bengicela ukusizakala ngoba ngempela mina sengikhathele like ngikhathele ngempela makubiza ukuthi ingane yami ibuye mawukuthi iyona engithipha ngayo ukuthi kwenzeke lento eyenzekayo engayiqondi yenze uma izinto enjengana lezo engifisa ilungisa ngeke ngihlule ingane yami yomfana futhi vele so angeke So wena ufuna ukuthi kwenzekeni u-stepfather lo aphuma hambe noma ufisa ukuthi umntwana umthathe umbeke kamama wakhe la yazalwa khona la kubo kamama wakho omalume yabona obvious kakhulu nawo konke engikufisayo noma ngingakhetha into enongikhethisa kuyona lo muntu kumele aphume lapha ufuna ukuthi ahambe ngifuna ahambe mina iyona into efiswa mina ngedwa khona ekhaya and mina ngedwa wenza izinto lapha ekhaya anginankinga nokuthandana kwabo babethandana bangathandalela le angezi la emzini kababa angayenzi lonto la emzini kababa angimazi kokumazi akasizi ngalutho futhi lo muntu akenzi lutho makufike mina imina ovena afika adlala irole kuba ubaba ngifike ngibe ubaba nawakhe futhi mangithi ngiyabuka ngoba kudla imali yami lapha kudla imali yami lapha yena engifuna hamba mawuthi mawuhlulwa yiloko akabuyisa ingane yami akukhulunywa ukuthi uyangidishonor mamela ngidishonor mawukuthi lo muntu uzoqhubeka ukuhlala it's either uyakhetha ukuthi uhlala naye noma kuhamba mina ngithatha ingane yami ngiyibuyela ngeke ngihlule mina ingane yami angeke ngize ngihlule ingane yami uma njengoba usinikezile inamba yakhe sixhumanile naye samcela ukuthi cela eze nganeno so ukhona njengamanje ngicela ukumlanda khona sokwazi ukukhulumisana sonke ngimlanda ngicela singena
Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350. Sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye. Bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1,000 nje kuphela. Ungakhohlwa Especially zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Walala wasala, wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. So uma uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi sizophuma la isixazululekile inkinga esizobe sibhekene nayo. So angazi asike sibuke nje ukuthi kuzokwenzakalani. Sawubona mama njani? Yebo siyaphila. Ngiyaphila nami. Yebo. Uma bani? NgwakaDlomo. uDlomo. Igama lami nguPhinki. uDinangwe. Yebo. Oh alright. Uyamazi ubhuti ngihlelayo? Ngiyamazi umntanami. Umntanakho? Yebo. Uyamthanda? Awukakhulu ingane yakho phela engingayithandi. Ngeke nje ungayithandi nje. Hey manje njengoba sila sicela ngiyabonga ukuthi usihloniphe Yebo. ugcine ngokufika. But umntwana wakho uke wabhala kwi-show ethi Enough is Enough yaka Black Life TV. Yebo. Akekho right. Kunezinto nje ezincanyana nje ezenzeka ekhaya lakhe athola ukuthi zintsha seziqala ukwenzeka nje manje nje kade zingenzeki kuqala. And lezi zinto lezi zenzeka nje u-biological father wakhe akekho. So akekho right, akekho happy. Ngicela nje umnikeze isikhathi sakho umuze ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Yebo. Ngiyacela ukukhulumisana nomama. Ngiyaphila mfana wami njani? Ngathi ngisho la. Kahle kuningi mhlawumbe okunye vele bengingitshela engingajabulile ngakho. Ukuqala nje. Lokuqala nje. Usanda kungitshela ukuthi khona umuntu othubanisene nawo washona. Ngangathokozile ngaleyo nto. Ngangathokozile ngiyazi lokho angikushongo ekuqaleni ukuthi angithandisisi leyo nto leyo. Ngoba vele ngikubona kuyindawo yami ever since ngizazi ukuthi ubani wena uma wami. Ngiyahlonipha futhi angithandi ukuthi because into uma ngingayithandi ngiyazazi vele iminyaka kangakanani. So ngangi-avoid izinto enjenganalezo ukuthi ngingagcini sengikhuluma kabi. Kodwa ngakuveza leyo ukuthi angithandisisi le ndaba yakho yaloyo. Understanda ngenxa yokuthi vele ngikuhlala ungenamuntu kanjani because wangichazela nje ngichazela ngoba ekuhambeni kwesikhathi ngagcina sengithola ukuthi wena uhlala naye lapha emzini wakhe yabo ehlaleni kwakhe naye wawuzama ukungifihlela lonke bathi ngelinye usuku uma ngifika ukhona ngayizwa inkulumo yenu ngikhuluma yabo ukhuluma ukhala ngezinto zawethu so lokho ukuthi uhlala naye endlini ngakubamba so ukuthi wena kahle kahle khipite emzini wakho leyo nto leyo ngiphathi kahle Yebo. ngoba kuningi okwenzekayo nengane yami ukuthi ihlale nawe kwakuyisinqumo sakho fine ngangekho happy ngendlela eyiyona indlela eyayiphila ngayo ikomalume wayo kwakumnandi sisaqala uyithatha ayikho futhi into engangikhala ngayo kwakukuhle konke okusho ukuthi inkinga ivele nalo muntu lo ukuthi ngoba nake esekhona mina usukwazi ukungicela imali uphindela angisho ukuthi nginenkinga because nawe ufakazi akukho asikho isikhathi la ukukhale khona ukhale ngasambi ngisho athiwa yini ngwavela ukukhala kwakho vele leyo nto isho ukukhulu kumina ngoba izinto ezirong ngangikwazi ukuthi ngiyibone ngicazulule without ukuthi uze kube khona into ozoyisho ekhomba ukuthi mina nginakile into engangayifuni ukuthi kudume ebantwini ukuthi mina ngihleli eThekwini ngikufuqa ngengane yami ngihleli lapha uyahlupheka
lento engagcina sekubukeka kanjalo emehlweni abantu emva kokuthi kube khona le ndoda into ebikade ingenziwe. Iyona into engenze ngize ngibhalele ekhaya. Kahle bangave ngifuna ukuthi izovele ey'klinini indaba yayo leyo nto loyo. Phela ngibonile uma ngiyiveza kuwena ngoba nguyena umuntu othanda ukukhuluma. Ngibonile uma ngiyiveza kuwena loo nto ukuthi kuningi okuphambana nabo, uyaresista kube khona izinto ozozisho. So mhlampe le nto izongenzela umncamlajuqu ukuthi kungalokho kuba khona izinto ey'ningi esizobe izilokho ezikhulunywa ngigcine sengikhuluma kabi ngoba uma wami leyo nto ngeke ngize ngiyibaleke. Lezi zinto ozenzayo ngingayithandi azikwenzi ushintsho ungabi umzali kumina. Yabo? Yebo. Izona izinto ezingilethela zangenza ngaze ngazokhala ngazocela usizo ngoba bengidinga usizo mina ngiseceleni. Ngane yami, yebo ngiyakwazi and imina engathi umzukulu wami ngicela ukuthi makamlethe kumina ngikhulisele mina. Yebo. Okwababa lo omunye Yebo ngathini? Ubaba vele ufikile kwahlalwa naye. Kusho ukuthi ngicela ukubuza kumfana wami. Mfana wami uqonda ukuthi emzini wami ufuna ukuthi ungishayele umthetho ukuthi makwenzekeni ngoba phela mina nguma wakho ngimdala na. Angazi noma ngizwa ngendlela wrong. Yebo. Manje ngichaza kahle ukhuluma. Yebo. Ayikho into enkulu engisho. Mina into engikhala ngayo iyodwa. So lokho abakhona lo muntu ziningi izinto ezishintshile, izinto engazi kahle ukuthi ukushintsha fine ngeke ungashintshi ngoba vele nomuntu onayo empilweni yakho. Mhlawumbe ngoba ngeke afane nobaba angazi, yabo? Ngokusho ukuthi ubaba awayengasho lutho kuwena. Yabo? Izinto indlela ezenza ngayo izinto lapha kuningi ohlelo ukhala ngako engikwazi kahle ukuthi izinto ongakhali ngazo. Ohlelo kancane wena mali lingapheli sonto mina ngisanda 8,000 7,000 kuthuleke ukuthi cwaka ungabikho into hayi ukuthi ngikufuqa ngemali ngoba ngikuthulisa ngizenza mhlawumbe into engathi ngiveze ukuthi nemali kanjani kodwa into engangiyenzela ngangenzela ukuthi kungabikho into ozokuthi ukhala ngayo ngile kude ngibambekile ayikho indlela engasiza ngayo kodwa bengikwazi ukusenda imali ezifanayo manje nje bese khona kodwa futhi still kungapheli isikhathi esitheni ngizwe ngawe usukhala uthi udinga khona into edinga ngikusize ngayo kanjani uzube desperate ziningi izinto lo muntu nje ubuhlala naye endlini ngoba vele le nto kade mina ngiconfirm ukuthi uhlala naye endlini. Yebo. Ziningi izinto engithi uma ngifike endlini ekhalapha ekhaya ngifike zifana yayizo loo nto ngiyathi umdala ngami ungami manje yabo ayikho enye into ongicathi mhlawumbe usayimisela ukuthi uyenze mhlawumbe eveze ukuthi mhlawumbe ufuna ukuba musha futhi ngoba ngempela ngabe futhi ngeke uze usashintsha uma kuthiwa umdala because ziningi izinto engithi ngiyafika ekhaya zikho right yabo. Iningi mina ngifike ngikhale ngako ekhaya uma ngithi ngiyafika ngelinye ilanga ngaze ngashiya imali la ngathi mina ever since ama-tiles nje la ney'krini zama-TV njengoba i-TV ingasadlali kanje ngicela ukuthi ungenani ngoba sezisondela ikhathi nakhona kusondela ingekhathi ukuthi ngihambe zasonde zokuthi ngiyabona ukuthi ngizogcina sengingaphathekile kahle because ngase ngibonile ukuthi should le muntu uhlala naye la yabo. Yebo. Ngaze ngathi mina ngizoshiya imali yabo ulungise lezi zinto ngihamba kwaphela 2 weeks usuyangifonela ukhumbula kahle imali engakushiya nayo yabo kwaphela 2 weeks usuyangifonela ngishiya konke nokudla ayikho into engingayishiyanga engalami sekulile idla nokudla ngabe ngiyazi ukuba mhlawumbe khona into wathi ukhala ngayo wa-adjustela yona nengubo angiyithengile zayo ayikho into engangingayenzile ngakushiya nokudla ngakushiya nemali jikijiko naphela 2 weeks usuyangitshela ukuthi wena khona into oshoda ngayo udinga usizo into engakaze yenzeka akaze wangihlupha ngaleyo uhleli kancane kancane ngifunakala ukuthi mina ngifake imali. Mina mfana wami engingakusho singabazali siyawenza amaphutha singaboni ukuthi amaphutha ekugcineni kwakho konke kufuna kube isixazululo. Mina umzukulu wami ngiyamthanda namanje ngisamthanda angeke ngivume ukuthi makuphume yena okufuna kwenzeke njengamanje isixazululo sokuthi kufanele kwenzeke njani. Sibuyelane sibe umndeni umzukulu wami aqhubeke ahlale not ukuthi ahambe. Yabo lento angazi noma ngiyayisho ngoba nangu sila sikhona yini. No angisho ngoba ngikhuluma before waba nezimpendulo ezifanayo kanje zaphinde zaqhubeka kodwa ubona ngimehluko angubonanga umehluko azange ngize ngakho umehluko engawubona yabo because mina ngaze ngafaka negama lokuthi ongenani yazi avena suka aphuma phele kulo muntu uma ukuthi akaphuma phele it's either
lento abayenzayo bangayenzela lekude la ngingazikhona kodwa hayi ukuthi nengane yami iyenzeka lento la phambi kwayo. Because mina ngiyaxoxela ingane yami ngehistory yamkhulu wayo ukuthi unjani njani kwasha kwacima kanjani. Ngiyi-proud ngaleyo nto, uyayizwa loo nto? Ngi-proud, ayikho into engiyifihlayo, iyakhulu ikhula yazi loo nto. Kukhona nomunye-ke manje umkhulu esesingamazi oloku efika la, nakhona ongasizi ngalutho. Into engicasula nayo kakhulu, uhlala la emzini wabo futhi phezu kwaloko akasizi ngisho uma ngalutho. Kunaloko lo muntu uyiphilela impilo yakhe, uyasebenza lo muntu enjalo lo, uyiphilela impilo yakhe. Angazi noma akaboni umuntu akamprovide ngalutho. Uhleli nje, udla udlala nemali yami, udla imali yami. Kanti imali isuke yenziwani kangaka? Imali ngithenga ukudla, ngithengele nengane iy'mpahla zokugqoka. Noma sengitshiyile ukudla kwesinye isikhathi. Phela mfana wami kuyaphela ukudla, ingane iyadla. Wena vele uyachaza nje ubhuti ukuthi ngesonto ngathini wena awuboni, mina ngumzali ngiyabona. Siyathenga sithenge yonke into kuphela ukudla. Wena kusho ukuthi njengoba unokuthi khona engihleli naye, kusho ukuthi ucabanga ukuthi ukudla imali iqedwa yilowo muntu. Awu. Mina yabo nje ubuthe isixazululo, ufuna isixazululo. Right ngoba sisipejini elilodwa. La ngithi ufuna isixazululo. Hlukana naye. Mina it's either wena into emele yenzeke emele ibe yodwa. It's either kodwa kusala kukhona ozohlukana naye. It's either mina ngithatha ingane yami ngiyaphuma ngiyaphela empilweni zenu nesithandwa sakho, isithandwa sami ngiyathandana. Nesithandwa sakho ngiphele. Kusho ukuthi sale naye noma kuphuma yena. Iyona mina into engilethela. Iyona into engiyothi ngoba iyona yodwa indawo ngingaba nesibindi sokuthi kutshena yonke lento engangikade ngithula. Ngithi mangichazela ngikhuluma izinto engingayithandi kuba ngathi ngiyinto engayilutho. Wena mfana wami uzongitshela ukuthi ngihlukane nalo muntu kahle kahle. Uzowutshela mina lokho. I think ukwenza ukuthi mhlawumbe inhliziyo yakhe iyabila o njengamanje. Yebo. But sisakhuluma sobabili because ke sakhuluma sobabili ungakafiki singakakuceli ukuthi usondele. Wathi akanankinga nobudlelwane benu. Yena inkinga yakhe ukuthi ubaba ahlale kubo umuzi kababa wakhe. Akakuthandi lokho. Okwesibili uthi useceleka imali eduze naseduze kanti uyabona ukuthi ngidla naye lo muntu lo osebenzayo kodwa engenzi lutho. Ada mhlawumbe futhi wenze izinkulu izinto leku abooste ngayo nale mali lengihleli ngifakiswa yona le ficelo yena uma ukuthi angiyifaki. Lo muntu uyasebenza akenzi lutho lapha. Ngiyazi mina inyanga nenyanga ngithenga ukudla, ngifike ngithenga kwala ngihlala khona, phinde ngiyothenga kwasekhaya. Bese kwaloko ngikwenza kube idabu ngoba nangu ngiyazi vele ngikhona ingane yami. Ezifi khona inqwaba abantu. Should mina msekumele ngibese ngibe nomuntu osemqondeni manje khona imbodla mina engiyilokhu ndawo lapha engiyifakela izimali lapha efika idla imali zami. Uyasebenza lo muntu akenzi lutho. Mhlawumbe senze into ezinkulu kabi leku. Mhlawumbe senze into phela uyasebenza naye. Indoda indala uyasebenza indoda endala leya. Ngeke mina ukuthi ngathi uyasebenza lo indoda endala leya. Uyayazi futhi into ayenzayo. Uyayazi uze ngemishini nje la nje uze ngemishini lo. Yabo ma ukuthi indoda nakho ayikho right manje. Ngiyambona umfana wami akekho Ukwatile right. kakhulu Mina kunokuthi ngihlukane nefamily yami, ngizomtshela yena lo muntu ukuthi makahambe. No, uthe ubhuti uke wazama ukukhuluma nawe eqaleni waba nezimpendulo ezodwa. Uthe uke washo kanjalo ngaphambilini. Yebo. Namanje futhi uphinde usho kanjalo and akawubona ngumehluko eqaleni kade usho njalo wathi uzomnyeka. Into engishiso lokho njengamanje ngiyambona ukuthi umfana wami phatheke kabi nakho ezafuna abasiza ukuthi mabamsize. Njengamanje ngizoba umama oshintshayo. Ngoba nama ngifuna ukulahlekelwa umzukulu wami ngiyamthanda, umfana wami ngiyamthanda, ngiyathembisa umfana wami ukuthi ngiyaxolisa lezi zinto ebengizenza ngeke ngisaphinda ukuthi ngizenze. Inkinga ma isekuthenini futhi akahlale ekhaya. Yebo. Uhlala le ekudeni. Ungasho manje ukuthi okay ngeke usenza lutho kodwa uthola ukuthi unokuthi hayi vele usemsebenzini ule kude akazobona ukuthi ekhaya kwenzakalani. Yazini ezokwenza ukuthi ngikiyeke okwangempela ilesimo sokuthi usefuna ukuthatha ingane yakhe. Mina lokho akuzongiphatha kahle. Oh awuthandi umntwana ahambe. Angithandi ukuthi umntwana ahambe ngenxa yami. Ngifuna ingane yami ibe right nobaba wayo abe right. Angeke ngisaphinda and naye ngizokwenza sure ukuthi uyabona ukuthi ngeke ngisaphinda. Nabantu bazomtshela ukuthi lo baba akasekho kuze ingane yami sibe right siyifamily sonke.
amaphutha ufunda ngawo empilweni. So uzokwenza kanjani-ke ma ukubuyisela le yanto enaninayo ekuqaleni phakathi kwenu nobawu-2? Loba mngane enaninabo, lokho akuzwana, lolathando enalinalo ekuqaleni, because manje uphukile inhliziyo. Nakhona hhayi ukuthi ukushayela umthetho, akakushayela umthetho ukuthi kufanele wenzeni emzini wakho. No, akasho kanjalo phathi. Uyabala nje izinto angayithandisisi. Nakhona akasho ukuthi hlala-ke ube lonely ngoba nakho ubaba wakhe akasekho. Akakukaleli. Ngiyambuza, Kodwa Hayi lapha ekhaya. Hayi umfana wami njoba sila ngizombiza sesisendlini ngihlale naye phansi ngimtshele nje ukuthi umfana wami ngiyaxolisa amaphutha engiwenzile. Ngiphinde ngimkhombise futhi ukuthi lo muntu uyaphuma, mina engizoya kuyena, not ukuthi kuze yena emzini kababa wakhe. Ikhona kodwa imali nje oyaziyo ephuma kubaba lo omusha ize kuwena? Ubaba ubeyikhipha imali kodwa noma ibingatheni. Ibingatheni. Yena ubeyikhipha le abeyikhipha. Ubeyikhipha mfana wami, noma ungaphika mfana wami imali ubeyikhipha. Pho kwenza kanjani ukuthi njalo isonto nesonto uma kukhona into okhale ngayo eseceleni ufonele mina? Anginayo inkinga. Beningakhiphi phela imali elinganayo. Beningakhiphi imali elinganayo. Yabo. Ngeke imali ilingane ngoba anisebenzi imisebenzi efanayo. Unazo ingane ubaba lo munye? Wayethu nazo. Useke wazibona? Angikaze ngibone. Kubo-ke noma kwakhe uyakwazi? Angikwazi phela ngoba unomama ekhaya. Ushadile yini futhi? Angazi noma ushadile kodwa wathi unayo umama. Okay. Into enjani le mfethu? Into enjani le? Shuthi uyondla le ekhaya. Ngicabanga kanjalo. Mundla ngemali yami, Not ngeyakho. Wondla ngeyakhe. Hayi ngeyakho. Ngeke sakwenzela yona. Ukwenzela. Ima wengane yami. Ima. Lalela. Singathethisani ngumzali wakho mina ngithi. Ngicela singaphendulani. Lalela. Nami ngikunikile ithuba, nawe nginike ithuba. Mina bengingathathi imali yakho nginike. Fakiswe imali. Mina bengithenga ukudla. Mina ngithatha ukudla ngimnika akuhambise kubo yini mfana wami njengoba ukhuluma kanje. Ngoba phela mina ukudla ngiyakuthenga. Angimnikeze imali, ukudla kuyathenga. Ngiyazi ukudla kuyathenga. Ngithengwa yimini. Ngiyakuthenga mina ukudla. Ngiyakuthenga ngiphinde ngifake nemali. Lokho uyakwazi. Into engiyenza. Noma sengazi ngize ngikhiphe i-statement ukuthi ngenzani nani. Ima ke phela mase kuphelile ima ngilalele. Mase kuphelile mina ngithatha le mali onginike yona ngihambe ngiyothenga okunye. Ayikho imali engiyithatha ngimnike nje ukuthi wena imali ngiyise emakhaya. Ngiyamnika yise emakhaya. Ngicela ungitshela into eyodwa. Eyiphi? Aseyenzile lapha egcekeni noma ngayini ayikhiphe ngemali yakhe wathi uyalungisa la njengoba mina ngihleli ngifika kukhona izinto okhala ngazo. Hayibo uyasikhanda isicabha masifile. Noma yini. Le uthini ngalesi mina ngisithenga lesicabo ukhuluma ngaso ukuthi uyasikhanda. Ngifike mina ngathenga esisha njengoba uthi wena uyasikhanda. Yena afika nayo ngikhuluma ngento mina akhiphe imali. Wangakhela nje. Wangakhela i-toilet. Uyalokhunga uyagada namasimu. Nasensimini nje uyaya. Kodwa manje ngoba engekho right kangaka yini ekufanele yenziwe manje? Ukhetha ini ke manje? Umndeni wakho, umzukulu wakho, indodana yakho or ubaba? Ngikhetha indodana yami nomzukulu wami. Ubaba lo uzophuma kuze kube nokuthula kuleli khaya. Nakhona ma akasho ubhuti ukuthi hlukana naye. Ngiyamuzwa. Uthi hayi ekhaya lika baba wakhe. So mhlambe ningaqhubeka eceleni yes hayi ekhaya lababa wakhe. Hayi nje icacile parallel. Impela. Ngisho straight parallel. Ahlukane nje straight nalo. Yabo manje ngiyakusho ke manje. Oh suyasho ke manje. Straight nalo. Ukuthi ngempela mina kukhona into engiyishoyo kuyena mina manje la lento ngiyayisho manje la. Phela mina ngizomkhipha egcekeni ahambe. Sekuzoba kuthina phela ukuthi siyahlukana yini noma sihlukana. Wena uzobe ungasangeni ndawo lapho. Yafana ngithi ungahlukani naye khona izinto ezobe zinihlanganisa aphinda abuye eze la. Ngeke asabuya. Uzobe buyelana. Imbodle ezodla imali yami lapha. Anginami namakhamera ahlele egadile lapha. Mana phela ngizosukhuzika ukuthi ngidlula imali yakho phela ngeke asaphinda yidla. Uzohamba yohlala la ihlala khona. Noma ehlala khona. Hayi ukuthi ngizoqhubela into bangani nyantshontshana la. Awungeni ke wena lapho. Angithi wena uyingane? Awusangeni. Mina ngimkhiphile umuntu obungamfuna egcekeni
ngathatha umzukulu wami nawe, mina ngizomkhipha egcekeni. Ngimfuni-ke mina lapha ekhaya. Ngeke zevele egcekeni. Angeke sezigcikeni. Egcekeni ngeke aseze. So manje uzohlala nomzukulu wakho phela. Nendodana yami. Afike indodana yakhe izonibheka mase iphuma emsebenzini and then mase iyahamba. And kuzoba nokuthula makunjalo he. Okay. Kulungile. Uzizwa kanjani ke esesho uma ukuthi uyamkhipha ubaba uzosala nomzukulu wakhe? As long as kuzoba khona ipeace njalo yalento bese engenza ngize nginga-perform nasemsebenzini. Ngiyathemba As long as lento izokwenza ngale ndlela ayisho ngayo ngoba sekwayisho before. Awusathembi lutho. Cela ungithembe mfana wami. Asikaze sibe la phela. Njengamanje sikwenye indawo. Ngeke ngikumele mina ukuthi ngilo ngizobukwa abantu ngikhuluma lento. Ngimdala. Cela uhambe uhappy. Ungithembe. Lungile. So kodwa kusala ngizofika ekhaya. Ukufika nje ngizofika ngifuna nomnini. Yikini phela vele. Ngiyazi sekhaya. Phela ile amambana lengingayazi evele ekuve ngithi ngiyafika. Qhethi osofa bathe no ubaba futhi nakhona. Iyahamba phela imambana lo show, iyahamba imambana. Akhetha ibuka iTV. Khona linye ilanga wayibuka ikrekile. Ikrekile bese nomuntu uyasebenza kanasizo ngalutho, kanasizo ngafakhona. Hayizo lonto. Mina mina nje ngempela sesinganami ngihambe. Awungamfica ukumfica kwami ngizokhuluma lutho kumuntu. Isho ukuthi uphumile ngimfice endlini. Ngizathi ingane yami ngiphume ngihambe. Ngiphume ngihambe uphinde ungibone. Hayi mina ngeke ngilahlekele umzukulu wami ngenxa yakhe manje. Ngiyaxolisa kakhulu mfana wami. Ngiyakubona udiniwe. Yes, ngiyacela ukuthi sibe right. Yes. Yebo. Ma, ngiyabonga kakhulu ukuthi uzile. But uthuma uyaphuma ubaba ukhetha wena nomzukulu wakhe. So ngiyacela ukuthi sibe ne right sonke, siphinde siqhubeke sobomndeni, kuthandwanweni, kungahiqiziswana, but kube khona uthando phambili. Ma, ngiyabonga. Ngiyazi ukuthi mina isithembiso siyafezwa. So ngiyazi ngikuthembile kakhulu ukuthi ngizoba right nendodana yakho. Ubonga mina. Ngicela kunibona nje niphuma nimamatheka niphuma nisini right buti umalo ma indodana yakho lena. So ngicela ukuthi ihloniphane iphinde ibambisane. Mbuka lapha ekhaya niyazibonela nani ukuthi isimo sikanjani, niyazibonela ukuthi sigcine siphethe ngani. But shem kubhlungu bandla because thina ingane understand ukuthi abazali nabo baka baba abantu ebusheni babo. So akupheli lokho. Sonke siyazi ukuthi umuntu uma ehambile emhlabeni mhlambe esejwayele ukuhlala nomunye, meka ahamba omunye lo munye usala lonely, and kunabantu abangakwazi ukumela i-loneliness. Okudingeka ukuthi ngazi ukuthi kungaba khona umuntu nje oseceleni noma ukuthi usemdala kangana kulungile, but thina ingane asik-understand lokho, and ngeke sik-understand because asikaze sabe badala ngaphambilini, kodwa abantu abadala baya-understand ukuthi angeke sizi-understand. So ngiyacela noma kuthiwa ubhekana nalesi simo esinje njengamanje empilweni yakho and uyayibona le video, please hlonipha umzali, nawe mzali hlonipha omncane. U-understandise nje ingane ukuthi khona izinto enje empilweni esingayikhetheli zona but kuyenzeka. So ngiyacela singalahlekelani kuziqhekeze umndeni ngezinto ezincane ebezingalunga nje mengabe kuthiwa khulunyiwe ngazo. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare, ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.